uthando. Hey, nxakanxaka uthando. Hamba ngesitimela sothando. Hey, maphila magumu. Elinye labajabule, elinye labasokole. Imbuzi ayipheli, ngamlinda kangeni. Nxakanxaka uthando. Nxakanxaka uthando. Nxakanxaka uthando. Hayibo wethemba, Themba. Vuka phela lala nganti yini? Hayibo vuka soba late. Soba late? Awusazini sihamba phela. Senkantolo. Kantolo. Hawu sokhohliwe. Kanti unjani Themba? Salala sixoxile manje. Songibuza izinto eziningi. Kodwa enkantolo akuvuka ngama kuyo enkantolo phela indaba. Anganisine appointment. Yabona MaBuyi ngeke. Hayibo vuka ulungisa amanzi se-right kade ndiwabekile amanzi. Yani ngiyakhumbula MaBuyi, ngiyakhumbula ukuthi lapha isikhathi bathe u12. Isikhathini manje. Yabona lento bengisho bengibuka manje past 6 yamanje ngitshene ngo12 vuka phela ukulungisa ziningi indawo sisazoyihamba zifu manje ezinye indawo yabona kanti sithanda samunjani vuka awuvuke yabona MaBuyi lento bengikhuluma nawe sengizama izolo ukuthi ngicela ukuthi ungcono wonilala endlini sihlangane edolobheni yabona hayi ngoba sengize ngalala ke sala sovuka ke manje 30 minutes ngithi yonke into sey-right vuka kugeza uphindulayo amanzi se-right ugesi inkinga uyahamba hayi ngiyizwa nje ugesi uyahamba manje ngo7 uzohamba amanzi abandanga nayo inkinga nami awuvuka ugeze phela khona mina manje ugeza amanzi ashisayo hayibo awusukhohliwe yini ukuthi sifanele samsobhala sisazoya nasebhenki kanti kusamele senze ikhadi kusamele silungise indaba yekhadi ziningi izinto ekumele sizenze ingakho ngifuna sambe manje avuka bekufanele ukuthi ikhadi silenze namhlanje sibhanqa yonke into nje kanye asambe sofike senze ikhadi sobona khona ukuthi senza kuphi kuqala inkinga dala ngathi sesibhalile mase fanele sibhale lapha eziningi lezi zinto fanele sithole nango lokhuzana nango bandile fanele ayoba lokhuzana lapha ufakazi nento musukudrayisa Sam sokwenza ikhadi yonke lonto somfonela yena somfonela sesilenzile ikhadi sama ngiyacela nami ngiyakuthanda asihambe kodwa usujaha izinto isikhathi sahamba kanti iqueue vele ufike lapha kukhona iqueue yonke indawo Dabika ngaboyenza ngisafuna ukulala ngisafuna ukulala mina hayi khuleka namhlanje yabona ngurobhile uvuke nini kahle hayi masibuya uyalala yo ubuwe nje 6:45 lungile phela uthi amanzi ami alungile kodwa right yonke into seku-right yonke into si-right hayi vuka imali uthanda imali kanje baby hayi uthanda imali kanje hayi yebo indawo uthanda imali efunakala uthanda imali manje hawu usuthanda imali ngalendlela manje wena nto uvuka dala yabona ilento ibingihlula leni lempompo salo sami ngeke kulungele lutho phela ayikho inkomo yokuthongo kahle kumele nje umntazi ukuthi uyavuka izinto kuze zihambe kahle kumele nje uvuke moya indoda uyavuka hayi isidala leso nje manje yabona baby sengifuna ukubuyela kulento lengangikhuluma ngayo ukuthi ngifuna ngibe namabhizinisi ami nje manje baby ngeke yabona into ukuthi ngiyimele manje uvuka bani kulo mabhizinisi hayi kuvuka abantu abangisebenzelayo uvuka abantu abangisebenzelayo yabona ilento ke ngingabona nayo yazi lapha ngutshela yazi sami usurathi umphetha yabona lapha eLimpopo ngingabambani nemanager kwanzima sibanga indaba yesikhathi
uthi indaba uvuka lethi kanje ngithi mina hey awukahle awungiyeke nalotho mina ngivuka isikhathi ngifuna uvuka ngaso yazi mana ngakatshela ukuthi lalela relax ngiyakubona ukuthi hands relax izimali zisoyikhipha njengamanje yazi mina ngitshena ngithi ngazalwa ngembethe serious ngangembethe enhle ngembethe ngakhona ngathi mangeke kubantu babathi angisoze ngasula lutho so into ezimali nani yonke into ikhona ingakho ungafuni ukuvuka ungayini angifuni ukuvuka manje ngazalwa ngembethe nje okay ngozalwa ngembethe asambe sithando sami sengijahe kabi nje angisekho kwayila Silo zami ziphi nazi icathulo sengizilungisile yonke into isi-right lungisa sami mabuka amasokisi amaphika amasokisi ngathini ngathi MaBuyi ngathini ufayica ufuna ufayica manje amasokisi amiluko amasokisi engekho sengibuka izicathulo amasokisi kuleka khona amasokisi akhona ngiwabheka lapha edrawini man ngifuna umuntu azayibhekeleke yonke into manje amasokisi akuphi kodwa athi uvukile uthi angivuke la ngena usacabanga ukubaleka Nthemba ngena-ke ngena ngiyakubona nala endleleni uhamba uhubhula iy'nyawo mina ngifuna wena Themba iphi imali yami Themba ngicela imali yami ngiyahlala vele unesibindi sokuthula ngihambe indlela yonke awusho ukuthi imali yami uyayazi ile eSwatini imali yami ibekwa yini eSwatini yenzani imali yami eSwatini shuthi sonke isikhathi lesithembo ngithanda wena udlala ngami uyangixhaphaza ubufuna imali yabantu abami imali yabantu abami engayishelwa indoda yami ngisukhuluma kuhlunga nje imali sokhuluma unesibindi sokudla imali yomfelokazi Themba yini lo ngenza yona MaBuyi musukhuluma indaba yomfelokazi usoziyena umfelokazi ngiyena ngibangela amabhali phela manje uthi nami kodwa manje uthi umfelokazi ayingeke ukwazi ukudla imali yami abantu abami wena Themba kodwa iyeke lesimo sami uthi uyangithanda uqamba amanga why manje lokuthi umfelokazi usiyena umfelokazi uyena umfelokazi ngafelwa indoda yami eyayingithanda ngini uyini-ke uyini indoda enamanga indoda engenaqiniso unamanga wena ukuthi uba ngikushaye manje Themba ngikufake impama manje ngicela imali yabantu abami ngiyayicela Themba ngiyayifuna ifunani imali yabantu abami eSwatini abona MaBuyi angimazi lo imali ey'ngane zami eSwatini yayofunani ibekwayi isumoto ngisekotishini lana anginandaba nekotishi uthi ikotishi wenza lezi zinto ozenzayo ngoba usithi ufuna umuntu ahlisele umoya hayi Themba urongi ayikho right lento ongenzayo hayi bo ungibona ngiyini Themba uvele angibona ngiyisilimo ukuthi vele udlale ngami ngicela uchaze hayi bo ngibona ngiyimpanga yakho Themba hayi kuyini lo ngenza yona ebuhlungu kanje ngixakeke kangaka Themba ngihluphekanga ngakuthemba ngithi ngiyakuthanda nawe ngicabanga ukuthi uyangithanda kanti udlala ngami Themba hayi ayikho into ekhalayo udlala ngami nje wena uzukhuluma hayi bo uzukhuluma izami inhlungu MaBuyi lalela sezami usukuthi umfelokazi ngibangela amabhadi MaBuyi ngicela ukukhuluma nawe ngicela ukukhuluma yabo lapha eSwatini lapha kanjani le mali ngifuna ukuchaza ukuthi eMpumalanga kwenzakale nje ngathi ngiseMpumalanga khona uThapelo lapha uThapelo wayelokhu ethatha ifoni yami ethi usenda izinto beyazela kuphi iphini akayazi mase ngithola ihambe kanjani bayachaza bayasho ukuthi ngani mase ngihambe mina belungisaba ukuchazela bese ngibuyile nje ukuthi ngiyakubalekela ngisaba ukuthi ngizokuchazela usukhala iyeke lento
Mangakhali ngemaphoyiseni. Amaphoyisa yeke indawo semaphoyiseni ngicela musukhala. Ngoba sizokhala sobabili ke manje. Sizokhala sobabili sondela la. Imali ngizokuchazela. Ngahekho. Yini wona mhekho wani lo? Ngahekho nje. Wona ngithanda ukukhala umuntu sifazana ngithanda nje ngabe ukukhala. Imali izobona ngenze njani. Bengisaba ukutshela lento bengayifuni yeke lento yenzayo hawo. Ngiyayifuna mina imali abantu abami ngiyayifuna. Aphandle kwaloko ngempela ngemaphoyiseni ngempela ngiyayidinga. Ayikho into ekhalayo mina ngicela imali yabantu abami ngiyayifuna. Sengiyayifuna ngempela. Themba la. Yazi abekho abantu abangadlula entweni enzima. Mina ngakuthanda. Kunalo ngenza yona kuhlungu kangaka. Sathembana mina nawe. Ushuthi lo msebenzi ezinzo ziyafika empilweni sana zami bese ufanele ukuthi wena uvela uyiyeke mina ngaba yithatha ukuthi ngivume ukuthi ngisebenze nje. Izothi mayibona ukuthi ingane zaka ngizakheli mina. Ibhizi nemali wena uyayidla. Ngitheni MaBuyi ngitheni ngale lokukhuluma hayibo ngitheni lokukhuluma ngale ndoda yakho ngitheni lokukhuluma ngale ndoda ngeke ngikhohle ukukhuluma amandla uthini ngawo amandla ke nje amandla uthini ngawo amandla ungazokhuluma ngendoda ngisho ukukhokhela indawo wena ayikho into yenzile ngayikhuluma nawe lona nini ngayikhuluma nawe ngikhulumela indaba ngohlanga ngitshela ukuthi ulokhuzana ikomiti lixoka ngayifaka imali lapha nowaye mezokhuluma hayi mina ngibona kuwena ixoka kanjani manje ususade nozwane manje uzwane ngamnikeza imali before ngihambe ayikho lonto njoba songenze kanje khona ngiphinde ngiyithemba MaBuyi wakhuluma nje manje ayikho into engayithemba kuwena mina ngiyakuchazela ukuthi kwenzakaleni ayikho into engizoyithemba ngeke ngiphinde ngikuthembe yabo le phone le njengoba ngichazela ukuthi kwenzakalani yasina nani manje ukuthi ulukuthapela wayengibuyisela enze isimswapho enza zonke izinto lezi kusho wabe seyihekha le mali lena hayi ngeke ngiphinde kodwa ngithembe ngiyakuzwa kodwa angikuzweli ndawo nayi kodwa sona sami yabona manje sizengikhuphula umoya thina sobabili nyama sidlula esikhathini esinzima akekho umuntu okufuze ngabe umunye ulahlele omunye ithi sinzima njengalese sokuthi ungigebenge isigebengu phela wena isigebengu hayi musuncika kumina uzonifundisa ubugebengu angisadingi nje eduze kwami imali ethi idliwe baby idliwe uyayazi wena idliwe imali ethi mina ngiyazela kuphi musukuyenza ngende sihekhiwe baby ngicela ukuthi ngizohamba ngiqhumana nabasesha abakhulu ngibone ngenzalana nje ibuyele manje intani le ngizobona ngenze njani but into ezinza baby awuzoweza ukuthi nje abantu bahekhiwe awazewezwa baby yazi iyangilimaza enhlizweni ukuthi manje wena ungithembi zama phela indlela zokuthi mayibuye kodwa manje ngizozama kanjani kumele ibuye zama indlela ukuthi izobuya kanjani wena umele wazi MaBuyi hayi ngeke nje ngiyeke yazongihlanyisa ngeke hayi awazowezwa nemarriage nje bahekhiwe kwenzakaleni into ezenzakalayo isikhathi siphila kuzona njengamanje izinto ozizwa senzeka wena sofuna zenzeke la kuwena udlala ngami uyangiqhatha mina ngifuna ifakwa wena le mali ihambe kanjani ihambe nawe wena indlela zakho lekoSwatini wena yazazi yabo hayi phela ukuthi angazi lokho sakwangitshela ukuthi wena nentombi yale eSwatini ngiyazazi wena ngiyakwazi indaba zakho ngiyazazi ngiyeke angiphindanga ngikuthele bengithuma khosi udlala ngami hayi oyondoda wena hayi ngiyakuhlonipha Uyazizwa mina? Hayi. Uyazizwa mina? Ngiyahlonipha. Hayi. Angisiyondoda mina. Awuyona. Angisiyondoda mina. Angikwazi. Into yokuqala. Uyindoda lapho kwama bengazi. Lalela into yokuqala ngibezele kwena. Lizobe njengamanje sihekhiwe la. Ngibezele kwena ngitshena ukuthi ngakuthathela umfelokazi. Ngiyazazi. Umfelokazi ngakho indoda ekufuna mina ngikuthanda ngakunikeza lento ukuthi ngakubuyisa thobo. Hayibo uzwe ngabako. Ngekho indoda engifunayo. Ngangisazilile ngaleso sikhathi. Ngikuthanda yakho uziliwe, ngakuthanda. Bakhona nabanye abasazongithanda bangazona igebengu, isigebengu ngawo. Uzokhuluma ngamakhosi ukukhuluma ndoda. Ngitshela indlela uzokhuluma ngendoda yakho. Ngeke nini manje ukukhuluma ngale ndoda le. Umyeni wami uzokhuluma ngale ndoda. Ngithanda wangishiya imali. Kanti odlayo. Hayi ngibhedela wena.
Hayibo. Yini manje wena? Yini ufuna manje lathana? Oh, wazikhoma usushonjala lawo. Indaba manje. Cha ukuthi phela hayi manje uyangicela wena. Ngicela ngisakwazi ngisho ukuphefumula mina ngicela ngama calls manje. Yini manje ngasakwazi ukubamba ingcingo zakho? Manje thaba impima mina kufanele ngiceze manje ngikade incingo bona lapha wamzofana. Angudinga mfethu ufuna ucheck ingane ukuthi right yini manje usakwazi ukuthola. Ngane. Manje ngizofuna le emakhaya bese ngitshela indaba. Wazi wajabula botheba. Botheba mina sithi mina kumele wena ukuba umzali enganeni ungazongidabukela wena Themba. Ufunani? Themba. Cela qala ngathi ukuthi silungise izinto ngisafuna ukuthi sikhulume. Usuku lami bethi belilo yazi uba ngiza kuwena na owami ufuna uzama ungihlanganisela izinto la ngaso. Dinga usizo lakho la ngaso. Usizo la ngithanda. Asemoto ungasudiniwa. Sikhopho sami. Social lami. Uphethe. Wahlangana into engiphethe ufuna. Manje usibathi mana userious ngani ukuthi ufuna ukuhamba? Buka ngicela ungenze lefake. Futhi ungishaya nani ngivalekile. Hayi ke qalile Themba. Uthemba ubungeke nje ufike uzokhuluma into esile la. Uzofuna imali Themba. One ngikhuluma into esile ngathi ngifuna silungise izinto. Awufuna ukuzwa ukuthi uyahamba. Ubungeke ukhulume yona lapho mase uhamba usufuna imali yakho. Man yazi. Themba mina unemali efala kumina yini? Angithi yazi ngiyangiphelile. Phele nani Themba? Yazi ukuthi ngiyangiphelile. Ngiyazi iphele nani? Inyanga nje uphele fanele ngirent lapha. Umsebenzi kuyabheda yonke. Mina ngathamba rent Themba. Ngabe ngizohlala kuphi lethe mina ukufuna ngirent phela imali manje yenza kanje why manje ngibonisa Themba mina ngingakafiki. Asasambiseni. Ngingakafiki wena bengihlanganisa phela inyanga ayifani. Hlanganisa ke Themba. Inyanga ayifani. Umbonisa nabantu umphambili umbonisa nabantu wabuka manje abantu. Yini into yenzayo? Awungizami ngo200 lapha. Inyanga iphelile. 200 Themba. Aku200 sezothola. Ngeke ngihlanganisele ingane. Bine ngihlanganisele wena. Themba umdala. Yabona Themba. Yabona kodwa into engayifuni ngawe wrong. Wena uselfish ucabangela la kuphela. Uyicabangela wena kuphela. Buka nje manje uphethe amanani uqhuvuza ama-chips. Amanandi ngishona lokho. Awukwazi ungicabanga. Wethemba sose mina ama-chips ama-rand ngiwashare nawe Themba ngoba mina ngihola iqolo lengane yakho. Ngithe ngifuna 200 engane angifuni njalo imali engingani ngidinga namhlanje ngoba ngifuna ukuthi ngikhokhele umaster uzongixosha umaster Wethemba uyakhumbula ukuthi iminyaka emingaka engane ungayondli wena nje lezi inyanga uzazama ukuthi silungise izinto wena uthola ithuba lokuthi ufuna umncozelo kona iqolo lengane. Yazi wena Themba nesibindi sine yababa nengisho siyababe sakho sinesosi. Yazi wena Themba noma uzomnikela imali noma uzokunikeza ngeke ngunike Themba. Hayibo. Kambe thini? Kambe wenza kanjani liphetheni? Hayi ngithibe ngizama. La manje. Ya nayi number yakho nomusa. Ya hello nomusa. Iphi indoda yakho? Ngicela imali yami ngeleni idlileyo nobabini nendoda yakho nayithumela le eSwatini. Sifebe ndini. Unesibindi. Uyathula yeke indoda yakho idla imali yami. Imali yami engaka nayidla nayithumela eSwatini. Ngiyayifuna imali yami. Wena njengoba unesibindi sokungiphendula ngemali yami. Ngicela ukuthi size singahlangani endleleni ntombazane endini. Ya kulungile. Kodwa imali yami yona isazokudla sifebe ndini. Uzongithola. La ngikubamba khona. Uzongigade singahlangani. Awunamahloni ukwazi ukudla imali engane zami ngingumfelokazi. Hayi unamahloni shame. Hayi unamahloni fisa ukubona umama wakho okuzalayo. Ukuthi yena unjani njengoba unje. Hayi ungamasimba phu. Hayi wonakele sisi. Udla imali engane zami ngayishiyelwa indoda yami. Hayi khona ntombazane ngiyakubonga.
anti. Anti ngiyazicabanga ingane kodwa manje nginenkinga eyenzekile. Bathe ebhenki ngihekhiwa ngiyazi kanjani. Angikhohlwanga ngenze ngizikhohle ingane. Nginenkinga anti, inkinga nje enkulu. Singayikhuluma kahle mase sibonana ubuso nobuso sesibhekene. Ngoba ibhlungu lento eyenzekile anti. Inhliziyo yami ibhlungu. Umoya wami wonakele kakhulu. Angazi nokuthi ngikhulume ngithini anti. Ngempela anti. Anti athetha ngoba wena wazi kubhlungu. Okay anti, kulungile. MaBuyi wazibona ithawula lami kulo. Thawula lokwenzani? Angifuni ukugeza belitambama. Ushiya la uyahamba wena makhuluma imali yami ubuya songibuza ithawula lani. Angazange ngathawula mina. Inhlanzeko ibalulekile mama wendaba manje. Ngifuna imali yami Themba into engiyifunayo. Hayi indaba zamathawula la ongibuza wona. Ngifuna imali yengane zami. Kumanje mina ngifonelwa u-anti ukuthi ingane izilambile. Ingane zami azinama uniform. Kumele ngizithengele ama-uniform. Wena ubhizi uthatha imali yami uyisale eSwatini. Themba yini ebuhlungu ngenza yona. Uyazibona ukuthi ungenzeni Themba? Akusemnandi neze. Yayibona into yenza kumina Themba. Akusemnandi. Akusemnandi. Angenze ngikhohle futhi asoze ngikhohle. Wena uzongibiza ngokuthi mina ngumfelokazi. Sengumfelokazi mina manje namhlanje wena ungibiza ngumfelokazi. Vele ngenza into eyodwa. Yenza lento ofuna ukuyenza uzoyenza-ke. Uyaphi manje uyaphi? Ngiyaphi? Hawu. Abantu laba baze bangibize ngomfelokazi. Hayi bona-ke ngeke imoya-ke lena imoya-ke manje. Hayi khoma umoya lo odlula imali yami. Imoya-ke lena dali. Imali yami ngiyayifuna imali engane zami. Mina ngithini ekhaya ngithini ekhaya. Ayikho into engayikhohlwa. Ngikhohlwa imali engaka. Ngikhohlwe. Wangashiya nencane Themba nencane. Uthaphelo nje elimpopo. Mina ngimazelaphi lo muntu ngimazelaphi. Uthaphelo nje lo waseSwatini. Ngithini-ke manje ngithini? Hayi bo. Yazi nje bathi athi ngisaphumile kanti nje. Hayi musungibamba. Kanti ngisathinta inkabi zami. Kanti ngithinta inkabi zami nje na. Lalela MaBuyi yabona. MaBuyi manje uyaphi? Lalela ngizwe ukuthi ngifuna uthini hawo. Awuthi nje kancane. Ayikho into engophinde ngikulalele wena uma uyikhuluma. Ayikho into engizophinde ngiyilalele. Bamlandela manje. Mama musukuyenza lento wona manje. Yazi nalapha ikhona imali yami. Ukuthi kuphi? Engani sifuna uthaphelo nje mama esathola uthaphelo. Ngene ngiyasho nje babe ngisaphumile kade ngizama ukuthinta uthaphelo lapha ngiyinkabi zami. Uhlali kuphi? Ngiphumile mina ngakubheka ngikubona eminyango. Uthinta uthaphelo umthinta ngani uthaphelo ifoni ishile nayo ifoni la endlini. Hayi ngeke asozo ayeke ubugebengu wendoda. Hayi isigebengu sale kahle MaBuyi. bakho. Ngiyabuya. Mfazi kwama nje. Manje ngiyazi dedala ukuthi lokukoloza nemali yami imali engane yami imali yami umuzulu umoya kwazi phela umuntu ongazukuza phuma moya omubi wena ungabe nalo lokuzana ukuthi umfelokazi la endlini shimoya le ndoda yakhe la phuma moya omubi hey phuma moya omubi yabona saphephile manje
Phuma mubi. Phuma. Phuma. Casa Pepe lá. Ish, sano sam. Unjani kodwa no how baby. No, yazi kade kubhizi kanjani ngingakutshela ukuthi ngiselimpompo lomsebenzi. No, ngifuna ukutshela ngibuyile dad. Beka ibhasi indlela bengisebhasini igcwele network. Yeah, mana baby buka. No, awungayinaki lokho uzana ifoni iyahlupha. Mana baby shona awuphosha. Sina sami. Mamazi. Mani kade nenze njani lapha esikoleni sami phela. No, yazi manje wena sifasa uphuma nini lapha? Ungangizwa kabi. Yabo laptop usuyifoni. Ngeleni imali kube nokubambeka nje okuncane dala. Kodwa manje bengisho ukuthi mina mawukuthi uyabona imaza ensisasephumile ungizama lokho okuncane nje ukuthi ngikwazi ukugibela bo ngoba manje ngisibuyile uyahlupha lokho uzani translate manje ungibuyisile ngala manje ngithi uyabona ngishawe imali ukugibela. Ish. Alright, mfethu. Ngibe ngifonele baby. Mina ngisazi ngenze njani. Ish. Nkosi, angivamisile ukuza kuwe. Ngicela baba ukuthi uzame ukuthi ungiphi imali manje. Ngazi ngizomthini manje MaBuyi. Yabona manje mase ngisansa ukukhuluma kwamaphoyisa ngicela ukuthi ngikhumbule baba ukuthi emehlise ngisamakhumbulo olithanda enalo ngankosi. Hayibo, Nkosi amasimbi. Yini manje? Uyazi ukuthi yini la ngenza wena Thamba? Hawu. Wethamba mina ngithiwa intombi zakho mina. Sipha nje intombi zami yazi. UMaBuyi mina uyangifonela ngithuka mina ngihlala mina nemali zeni. UMaBuyi kwazela lapho hlala khona. Ngithi uyahamba uthi uyaphuma ehamba. Ngizela lapha bengazi naphe ukuthi. Sithi mina ngiyahlanya ngoba ngithi ngifonela uMaBuyi ngiyahlanya mina ekhanda Thamba. Ngiyahlanya mina Themba. Lalela phela. Usufika usunola kanje mina nangu ngifike lapha nazokhuluma nawe. Mina ngishiwa ngihamba la ngithi ngiyaphuma kuwena angifuni engihlalisa nawe kodwa mina sengithuka intombi zakho manje. Yabona nomusa ehlisa umoya. Yazi mina awungekele mina ngizingento eningi ngifuna uzotshela intombi yakho ukuthi incwadi ukuthi ngifice bozoyibhakaza. Ngifuna uyitshela ukuthi mina ngangijwayeli kabi mina. Ukuthi mina ngithe ngiyaphuma kuwena kodwa izibhisi iyangifonela manje ngithukelwane. Nibangani manje nibangani ngoba wena ubuza yona ukuthi ngithukelane mina ngeke ngithatha ngafoni wena uthosile ngidinga empilweni yami ngifuna ukuthi ngihlanganisa nawe mina ngifuna uzotshela intombi yakho ukuthi mina ingangijwayeli. Uyayibona le ntombi ngiyayibona la angandaba ukuthi ngiyayibona kodwa akazi ngivele ngayifica la incosi ngifice bengizoyibhakaza wethemba yeso uzoyibhakaza lalela phela ngizwe ngithini yazi bengisho iyodwa into engisho nomusa mina into engifele kodwa nobe ngikhuluma nawe nobe ngazi uzophendula fast kanje wena ngabe uyasho ukuthi okay usunendlela ukuthi uyasaba manje ngitshela kanjani ukuthi usubele ke masense. Hayibo ngisaba ini Themba ngisaba ini ngichazile ukuthi ngiyakudinga nje empilweni yami ngiyakudinga. Hayi ongekele leyampahla sikhulume ngayo leyampahla ukhuluma ngani Themba? Hawu uyazi nawe nje ukuthi manje Themba mina ngifuna into engihlanganisa nawe angifune lutho into engiza ngayo ngisengale sifebe sakho ngeke ukuthi mina angifuni lutho ngizobhaqaza nobabili mina anginisaki nje nobabili mina. Okay ngiyakuzwa ke lokhu sabana nangithi ngikhuluma yazi thini ma wami ngicela eyodwa kwena ethi bekule mali engane ongekele mani yini la kungaka yazi wena usangithanda wena yeke into yenzayo yazi yeke into yenzayo mina ngithi kule mali engane ngicela ungibona imali engane lekulinga kumawa hawo uzombuka Themba nje abona ke angishilo ngathi indaba yemali engane akho mali ozoyithola mina ufuna ukubudla imali owamanje usudlile ke mabuso ufuna uzoqothula mina khohla wena Themba unamahloni ufuna kwenza ingane usufuna imali engane manje. Amandla ngisenawo manje mawukuthi wakwangithanda amandla aqedwe yini Themba manje mawukuthi wangithanda aqedwe yini Themba manje no uyangibona nenkinga hayi kumele ujime kaphele eli lamandla ngoba yabo intombi yakho
ngizoyisha futhi mina ngintshina mangithona nabili ngibhokoza nobabili mina ngibhokoza amandla wakaphela kumele ujimeke ngoba mina ngeke ngize ngisuka awungandlela ingane phinde ngithuka izintombi zakho shuthi mina kumele ngibe njani lapha kumele ngibe njani into enga-understand iyodwa enga-understand yini unga-understand ukuthi manje le mali engane suka sathi manje le ngane le wawuwedwa yakha ngathi wawuwedwa yakha le ngane le ngathi no mangabe awukwazi ungibona nje umncane noma u200 ngifuna 200 kwena ngikwazi nami ukuthi ngikwazi uqine ephaketheni ngindoda kanje ngingenamali What's imali engane ufuna 200 angazi imali kodwa ngifuna 200 awazi ukuthi imali wena ku500 wengane nofuna 200 ngoba usho ukukhipha ngisho 100 rand wena mina ingane ngizoyithengana ngani izinto zesikole mina noma understand yini understand yazi ngingamkhumbula noMose lo wayekind wayekwazi ukungicabanga wethemba ngashintsha wena mina ngicela ngoba uyasinganga nje ngashintsha wena mina nganganje mina ngeke phela ngifike ngikhulisela ingane ngifake ingane esikoleni yonke into azothina isecondition Nkosi yami lana anandaba phela condition lana hayibo Mamila magumu elinye labathi wami ngithole noma ukuphuzwayo cha ngifuna ukuthi uzongithenga no uthotiso moya ngicela ehlisa umoya yazi into engikhuluma ngayo ukuthi mina ngiyadinga phela ukuthi imali nomntwana nami ngikhumbule yabona ungikhumbule nami yasithemba mina nje ukungincenga kwakho akusangichazi ngempela ngoba into usuyenza njalo iyabhora eninamanga phakathi nje yonke into eyenza mina ayisangihlekisi Themba ngala ufuna imali angazi umthetho wakho Themba wena umthetho wakho Themba wena uyadayisa shuthi Themba wena uyadayisa wena uncenga nemali phakathi nakhathi udla imali yoMaBuyi wena nje wena Themba wena udayisa ngomphambili wena Themba mphambili wami cha uyadayisa ungengi nje ungincenga ukuthi hayi ngiyancenga wami usilungisa izinto uncenga nemali yami uncenga nemali yami nakade ufonela uMaBuyi mina ufuna imali yakhe Themba yiphi impilo ufuna impilweni lephila Themba mangane yami bengise sikhulumile saqeda njengalokho bengise siqedile ukukhuluma ngolokho uzana uMaBuyi uyabona nje uMaBuyi unani uMaBuyi umfelokazi mina ngamenza umfelokazi ungakwazi lokho uthandana naye kade umbatha naye ngutsheni bungathi umbatha nomfelokazi le mali kodwa mina bengikwenzela mina nawe le mali besihla sobabili ngithi besingayihli sobabili le mali lebhe ubuthunywe mina Themba ubuthunywe mina kodwa besiza le mali manje ngiyacela ukuthi yazi simo sami namhlanje wami kuningi esengidlule khona usuku lami liyasinda njengoba ngiza kwena bengazi ukuthi wena hlezi ungibhoka ungiphakamisa hawu social lami ma unenkinga mina uyazi ukuthi ke khona social lakho lo wami social lami yazi kunento engavamisile ukutshena ngami ngiyakuthanda yes ubalekile kumina kakhulu so wena uthando lwami lokuqala yabo kwakhona ngize ngiyibonze ngiyindoda ngiyakwazi ukuthi kube khona into uzothi baba kumina ngazi ngawo yabo manje mangilahla wena ngizothi kulahlela kubani lokho uyima wethemba kunje la endlini Themba iyona into ningenzani Themba usho ukuthi le ndlu yami MaBuyi Themba wathini kumina MaBuyi usuqhamuka futhi manje ngikhamukaphi kanti ade ungibekephi uphumile wena wangishiya la endlini manje mangikushiyile ngikushela ukuthi yenza kanje la endlini MaBuyi next thing ungitshena ukuthi manje wena ungumfelokazi nendoda yakho next thing uyabuya futhi manje kwenzakalani ngicela imali yami kuze ngaphinde ngibuye eduze kwakho awuzukhuluma yona ngoba nidlile nobabili imali yami ngiyabuza ngicela ungizwe ngikhuluma MaBuyi cela ungizwe ngikhuluma awuzwenza ngathi uyahlusha ukwazi umbeka isandla endlini akwazi umbeka isandla uzombeka isandla faka ngisho impama mina Themba awuzwenza ngathi uyahlusha awuzwenza ngathi MaBuyi ungangibizi imali yami nje imali yami ndodlile imali hlangana lapho kuhlumeza lokwenza nje ngiyahlumeza MaBuyi wethemba ngikhathele isitori senu ngikhathele ukuthi ngibone lokho nikwebhana lapha phambi kwami wena awubuyisele lo imali yakho konizwezana ngoba lokho ngicela ukuthi mina lokho ngizobuka lezi ngabana seni mina imali yami thuyile eSwatini ifuna neSwatini imali yami
indaba ikushiye kanjani indaba etsobabili nje le indaba etsobabili ukuthi manje unesandla ngizokuzwa unesandla ngizokubeka isandla nje manje ngizama ukulungisa isimo ngiyayifuna ngiyashisa manje ngisazothini ke manje uzoshisa lize liqhephule hlala phansi angikwazi ngeke phela indoda engakhuluma manje hlala phansi hlala phansi ungizwe ukuthi into ezokwenzeka wena uma wengane yami wena ngakuthola ngichazela ukuthi ngakuthola umuntu wami so ngakuthola ngilahliwe ngangalahliwe udle imali yami ngoba uthi wangithola hayi bo Themba ngiyayifuna imali yami uyaphi wangithola uyazizwa ukuthi uthini uyazizwa kahle ukuthi uthini ngakuthola nginika ngilahliwe ungalahliwe pho if imali Mabunga mtshela imali yakhe ishonephi yini wamtshela imali yakhe umtshela isitolo siphelele uthayisa swatini ifunani imali yami ebank batheni ebank abathi sisotini batheni wena wazi ukuthi imali yami ngiyayifuna ngiyayifuna imali yami ngifuna khulu kwazi yena uthapela ngithi uthapela hayo uthapela sengumathombi uthapelo nje umathombwani manje umathombwani manje ukhuluma umathombi yebo umathombi intombi yakhe ebedla imali bekubhanqena edla imali yakho naye ke lo ubhuti uThemba mathombi Themba mathombi ngeke ngivume hawu kanti ngizonda kangaka namantombazane kanti ngizonda kangaka kanti Themba iphi imali yami wathemba wemabu wathemba hayi ungibandi MaBuyi ukwazi ke siyavukelwa nje manje siyavukelwa nivukelwa mina wathemba khuluma imali yami udle ney'ntombi zakho khona wena usiphuphu sopazi sinjani wena sihlakaniphi udlile imali yami nendoda yakho mina ngumathombi mina angazi mina ungazomdakela imali yomfelokazi MaBuyi nidla imali yami ngifele ngiyophela ngapha nidla kanje imali yami singathi indoda yami ngizokhokhela indoda yami ngizoqala ngawo ngiyophela ngapha ngicela imali yami ngiyophela ngapha ngicela uzigulisa uzifisa ungathi uyafa ngicela imali yami uthi ufa imali yami bese idla ngiyayifuna namhlanje ungangibiza ungibuzela ukuthi ngizobuka mina abafelokazi bakho la yona into ngibuzela yona le ukuthi mina ngizobukisa ngami la ngilungile ngiyabuza Themba ngicela imali yami ngifuna ukwazi Themba before ngiphume ngihambe kanjeni Themba ngicela imali yami manje ufuna ngiyivithi inqo Hey, my
njengestimela sothando ngamila magumu elinye labajabule elinye labasokole imbuza ipheli ngamlinda kangeni